Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kwethulwe ezamaphoyisa ezingomahamba nendlwane. Usizi kushona abane engozini yomgaqo kanti ke kukhuthazwa ukuthuthukiswa kwemfundo. Izindaba za1 KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iyaqhubeka imizamo yokubhekana nobugebengu esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba umbutho wamaphoyisa wamukele iziteshi ezine ezingomahamba nendlwane. Lokhu kuza ngemuva kwezikhalazo ezivela kumalungu omphakathi ngokungabibikho kweziteshi ezindaweni ahlala kuzo. Abanye ke bahamba amabanga amade ukufinyelela eziteshini ukuze bethole usizo. Luhle imali engaphezulu ka6 million amarandi uhlelo lwezimoto eziyiziteshi zamaphoyisa ezingomahamba nendlwane ezinikelwe undunankulu waKwaZulu-Natal ngaphansi komnyango wezokuphepha komphakathi ezinikelelwa ke amaphoyisa. Ngenxa yenkinga yokushoda kwama-police stations wenze umnikelo ngokuthi uthenge amaloli azoba omahamba nendlwane ama-police stations amane ngenani lika 6.8 million. Iyodwa ibiza 1.7 million futhi ifakwe nje yonke into ongayicabanga engaba ipolice station encane ngoba kukhona ngisho la isiboshwe sivalelwa khona, kukhona ngisho indlu yangasese, kukhona ngisho ikhishi, kukhona ngisho lokho kufaka ibhamu ama safety, kukhona konke ongakucabanga ungathi nje charge office impela kodwa encane. Lo mnikelo uza ngemuva kokuba lo mbutho unikelelwe ngezimoto ezingama30 kanti ke usekela commissioner wamaphoyisa KwaZulu-Natal uxwayise amaphoyisa ukuba aqinisekise ukuthi lezi ziteshi zisetshenziswa ngendlela efanele. Ngiqale nje ngokuthi singamaphoyisa ala KwaZulu-Natal siyajabula and siyabonga kakhulu ngesenzo noma ngalezi inqola esizithengelwe uPremier ukuthi lezi inqola ezawo umphakathi siyacela ukuthi umphakathi uzinakekele lezi imoto uzigade ekuyikona ezithengelwe kona ukuthi zenze ukurenda okunikeza usizo. Abenhlaka ezilekelela amaphoyisa ukulwa nobugebengu kulesifundazwe bathi nabo bazohlomula kakhulu. Leli lisho uPrima yabona nje lezi insizwa abayilesi namhlanje zithayisela kwezinye insizwa ekhona eqhamuka SAPS eqhamuka community safety. Lokho kwenza ukuthi sikwazi ukunyakaza nathi ngoba ngaphandle kwensizwa okwazi ukuyandawo, ngaphandle kwemoto akwazi ukunyakaza, ngaphandle kokuxhumana nomphakathi nanamaphoyisa futhi ezwele akwazi ukusebenza. So makuba nezinsizwa yilapho thina njengenhlaka zomphakathi sikwazi ukusizakala khona kakhulu. Uqinisele uPrima siyakusupporta kakhulu lokho and still sisadinga futhi kube khona more insizwa engahle zisilekelele ngoba ziningi inhlaka zethu khona iCPF khona KZN CCPA khona neighborhood watch zonke lezi inhlaka lezi khona ama patrollers zonke zidinga insiza kusebenza ukuze kwazi ukuthi qinisekiseke kahle umsebenzi wethu kusebenzisana namaphoyisa. Endabeni ze1 KZN TV kube uNtomo khona Mvubu eThekwini. Bashone sekufana nokuthi sebefikile emakhaya abagibeli abane betekisi okusolakala ukuthi liphelelwe amabhuleki lapha phalaza kwaMpumuze Mgungundlovu. Amalungu omphakathi athazwe eqhuma umsindo omkhulu kwathi mayephume yoqalaza afica itekisi lishayise isikole. Abagibeli ke bebelimele kabi kubikwa ukuthi abagibeli abashonile bashonele endaweni yezigameko kwathi abanye balimala kabi okubalwa kubo nengane. Khona isikhathi lengize ngafeyisa khona ukuthi kube kufa ngikufeyisile kanje kwangibuza ukuthi ngikhethe mina noma yena ngcono bekuzohamba mina. Kubikwa ukuthi sesifinyelele kwisikhombisa esibalo sabantu abadlule emhlabeni abekade begibele itekisi lisuka edolobheni eMgungundlovu lilibangise endaweni yakwaMpumuza ngesikhathi zasebusuku izolo. Kule ngozi kubikwa ukuthi umshayeli ubelayishe abantu beziceme ezimbili ezahlukene kanti kuthe eseyodiliza abantu basendaweni yaseShawamoya emgwaqweni wehlayo kwenzeka lenhlekelele. Abazibonele bathi uzamile ukuyilawula imoto ngoba ihambile ibanga elide khona ingasabambeki. Owesilisa olahlekelwe isinqandamathe sakhe uthi kufike ingane ilethe umbiko ngengozi. Sisamlindile nje kwangena ingane la kodwa kunengozi esiyenzekile emoto lapha eNzansi. La kwenzeke khona ingozi bengasona istophi sakhe. Ungazibuza ukuthi why bese engozini le eNzansi ekubeni nakufanele ehlela. Why ngiphuthume khona ngifike esethule. Mhlambe ngibuyele 3 times ngingakhola ngimthinte.
ngihambe ngibuye futhi ngibuyele bese ngikhohlwe kube hambe nanengane nginomzukulu wami nje omncane ona 4 years yebo late ingqondo siyabuya ukuthi hayibo ingane ngiqale phansi manje abantu sebethathiwe ngiyazi ukuthi ingane lapha ngasizwa umoya mfowethu wakwaNdlovu la wafika nemoto santanta lesibhedlela sayiGrace Hospital sangayithola kodwa bakhona kade bekhona abalimale kuyo lengozi sabuya sashona eDindeli ngoba siyalelwe ukuthi masingamthole eDindeli siyobheka eNorthdale Hospital hayi ngempela sayithola ingane omakhelwane abahlenge ingane bathi ibingalimele kakhulu ibikhala nje kuphela ifuna ugogwayo ngoba ikhonile ukusitshela igama layo yatsho nomama ukuthi ubani sathatha yona ke samanayo lana kwabe abanye abantu besiza ukukhipha abanye lebebe ngaphakathi abemboni yabamatekisi bathi basola ama breaks sidumele kakhulu sikhathazekile kodwa into esisisola kakhulu noma singenayo isiqiniseko silinde la yo testwa khona imoto sisola ukuthi mangeyona i-black booster ayida kuwe ama brake pads asazi ukuthi kukubo siyacabangela nakhona lapho ikhansela lithi kukhona kumele kwenziwe ngendaba yomgwaqo umgaqo wona wakhiwe njoba unubona ke nani kuneband elimbi elikhulu nje la likhulu kakhulu iband sasifaka ispeed hump lapha phezulu but ke indawo iyehlela kakhulu mhlawumbe ke kusafanele sicele mhlawumbe abaka Department of Transport kanye nomasipala mhlawumbe baphinde basifakele elinye ihumps mhlawumbe la masuzofika ngasekhoneni ngoba kunemizi yabantu futhi ekhona la isondele kakhulu emgaqweni and kunesikole esilanga enzansi ama guardrails ayifakiwe ke kodwa ke imoto mayiqhamuka ngesivinini esikhulu iyawashana ama guardrails idlule njengoba kwenzekile esigamekeni sayizolo imbiko iveza ukuthi bebeyishaka lolunye abantu eTexini okubalwa umshayeli nengane kanti laba abanye abayisikhombisa kubika ukuthi baphangalele kanti kwembula kwembeso kumshayeli nengane ezindabeni zo1 KZN TV uAyanda Dube kwaMpumuza eMgungundlovu Oyisekela ngqongqoshe kumnyango wezesayensi ezobuchwepheshe kanye nokuqamba amasu uDokotela uNomalungelo Gina uthi ufisa ukuthi kuthuthukiswe imfundo yakuleli ezikhungweni zemfundo ephakeme ukuze zikhiqize izifundiswa ezizokwazi ukuba semazingeni omhlaba uGina usho kanje ngesikhathi iqhubeka ingqungquthela yokucubelelana ngolwazi lwemfundo engcono ebibanjelwe eBhekuzulu Hall eUniversity of Zululand Lengqungquthela ehanjelwe izihambele ezimela amanyuvesi asezwenikazi Afrika izosingathwa izinsuku ezintathu eUniversity of Zululand. Ungqongqoshe Nomalungelo Gina uthi nakuba kubalekile ukuncintisana ngolwazi lokuthuthukiswa kwezemfundo ezikhungweni zemfundo ephakeme kodwa kufanele amanyuvesi alahle imvelaphi yamazwe akuwo. Usithola kanjani university yaSongoye singasebenzisi sodwa ezivarsity in isolation kodwa sithola sinwenwela nakwezinye indawo sihlangana namanye amazwe siba kuma platforms where we can compete nezinye ingane namanye amazwe ukuze imfundo yethu ibe sezingeni kuthi umkhiqizo ophuma la kuba umkhiqizo siqhayisa ngawo ukuthi okwangempela singakwazi ukucompete namanye amazwe kodwa okubalekile and what is important okwangempela ukuthi whilst we do that singayikhohlwa imvelaphi yethu that African part of it ukuthi sila sesendaweni in the northern part of KwaZulu-Natal and asihlale sikubambile lokho kodwa sithi sisuka kanjani kuloko sikhona sicompete kanjani nabo without losing our own identity. Ungqongqoshe uthi zikhona izinhlelo zokulekelela izitudeni ngoxhaso lwezezimali ozosiza abaqhube ucwaningo kanye nokuthuthukiswa kwezobuchwepheshe ezidaweni eziduleka amathuba abathi befunda bekhula khona even funding like the presidential PhD program esithi sikhulisa kanjani lama scientist ethu ukuthi aqhubeke researcher azafike emazingeni amakhulu ngoba siyadinga ukubabona beyithuthukisa kodwa singayikhohlwa sitheni let us not lose the African identity ekutheni we are competing globally but also let us also always remain sazi ukuthi siyibambile leyo so yiloko sisebenzisana nako kakhulu maningi ama agencies esisebenza nawo abantwana bethu on the part on innovation ngoba yila sibaqeqesha khona
akube nemqondo abaphuma nayo at this level on the issues of innovation ekutheni izini izinto ezintsha impilo esiphila kuyona manje ishintshile sisebenza ngobuchwepheshe ngazo zonke izikhathi. Usolwazi noNtokozo Mashinga weNyuvesi yaSongoye uthi le ngqungquthela ifike ngesikhathi esifanele njengoba belandela uhlelo lweAgenda 2063 lokuthuthukiswa kwezemfundo. Qalile namhlanje sikhuluma nje ngetheme ebaluleke kakhulu ethi building an African university through collaborations and partnerships, because we know the Agenda 2063 is pushing for the African agenda, the decolonization of education and so on. So we have aligned our theme with that, and again if you look at the vision of the institution of the University of Zululand, we position ourselves as the node for African thought. So decolonization is at the center of everything we are doing. Umphakathi waseNdwedwe namaphethelo maphakathi nelikaMthaniya uthi bekubadle ephaketheni uma kumele bagibele bekwenza izincwadi zokushayela ezindaweni ezikude njengoba ke bengenaso isikhungo endaweni. Lo mphakathi ke usho kanje kade kuvulwa isikhungo sokwenza izincwadi zokushayela namuhla. Lo mphakathi uthi kuba khona kwalesi sikhungo kuzokwethula umthwalo kubona wezindleke bekade bebhekana nazo uma beyokwenza izincwadi zokushayela imoto eVerelem. Incwadi bekade mawufanele uhambe uyoshaya license ilenazi ubufanele ugibele, so ukusuka la uya ko Verelem kuyakhosta kakhulu. So ukusondelela kwe testing ground eduze kwethu sibona kuzoba nomehluko kakhulu empilweni zethu. Sibonga kakhulu ukubona lento enzeka kulomphakathi wala eNdwedwe. Izinto esihlala siyibona kude sizibonela kude. Namhlanje sijabule kakhulu nje, siyabonga kakhulu nezingane zethu, siyayibongela ezokwazi ukuthi sizokwenza incwadi. Sibonga nekhansela lethu uDladla into asenzele yona kule ward yethu. Siyambonga kakhulu, sithi phambili ngekhansela lethu uDladla. Ukwakhiwa kwalesikhungo kudla uMasipala eNdwedwe imali elinganisela ku-17 million wamarandi. Ake ngithi nje njengomasipala siqale le project eminyakeni eminingi edlule, cishe eminyakeni emine noma emihlanu edlule. Sayivule sayakha le project, siyakheke sayiqeda ngesikhathi esasibekele sona. Kodwa njengoba wazi ukuthi isikhungo sokushayela silawulwa yithina njengomasipala kuphela, sisebenzisana nomnyango wa transport. Kunezinto eziningi ke beyilinda umnyango wa transport abebelokhu bezenza beyilungisa ekuze kwafika ke egcineni ukuthi ake yonke into isi right, yonke system esizoyisebenzisa la isi ready njengoba sizozivula namhlanje no-MEC. Sithathe nje imali yethu ama savings angaphakathi njengomasipala. Sasakha lesi sikhiyo ngoba uma ngabe sicollect ama rates amancane lawa siwacollectayo, siyayisave lawo mali bese sithola lawo ama interest. Sithathe lawo ama savings yethu kukulokho esikubiza nge-internal funding. Iyona esisebenzisile ukwakha lesikhiyo. Sisidla imali engango 14 million. Lesi sakhiyo ngesikhathi siqala sakhe. Bese kuba ke izinto ezifakwa ngaphakathi njengama computers ne-system nje yakwa transport. Ekuyona esisebenzisile. Cishe izingathi nje lesikhungo sifikile lapha around 17 million ukusenza njengobona kuyisakhiyo esihle kanje. Umnyango wezokuthutha kulesi sifundazwe nokuyiwona obukade uzivula ngokusemthethweni lesi sikhungo uthi abantu abazosebenza kulesi sikhungo abantu abanesipiliyoni abaqeqeshelwe ukwenza lo msebenzi. Kwisikhungo esisuke sije uthatha ama-technical expertise. Umuntu nje usebenza kwi-DLTC, umuntu osuke eqeqeshiwe ka-Department of Transport, umuntu orana ama-test, umuntu osuke ekwazi ukwenza yonke iprocess yakhona-ke njengamanje isi-symmetric noma i-technology isi-advance ngale ndlela ukuthi noma ngabe uzobhala learners ayikho indaba yomakopela asuke khona ama-cameras asuke kubhekile yonke indlela akho ngisho indaba yembuzi la zikhali kwambuzi ugadiwe umuntu umsebenzi wonke wenzeka kahle abantu abaqeqeshiwe ba reporter constantly as well at headquarter ukwenza isimo sakhona sibe right. Lesi sikhungo sizoqala ukusebenza osukwini lwanamhlanje kade sizosiza umphakathi waseNdwedwe wonkana kanye nasemshwathi. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1KZN TV kuJanet 261 ngiseNdwedwe. Ake hlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe ezamaphoyisa ezingomahamba nendlwane.
Usizi kushona abane engozini yomgaqo kanti ke kukhuthazwa ukuthuthukiswa kwemfundo. Abhekene nengodla amalungu omphakathi wasemabheleni kuWard 2 ngaphansi kaMasipala uMzumbe ogwini lwaseningizimu nelikaMthaniya akhala ngokubanga amanzi nezimbongolo kanye nezinkomo emfuleni. Bekhuluma neziko lezindaba baveza ukukhathazeka ngezimpilo zabo bethi kuyihlazo ukuthi abakaze bafakelwe ompompi abaphuma amanzi kule ndawo okuyinto akade banxusa ukuthi ke isukunyelwe. Abahlali bakwaNcazolo ngaphansi koMasipala uMzumbe ogwini olseningizimu nelikaMthaniya bathi abasazi bakhale kubani ngokuntula kwamanzi kule ndawo. Baphinde bakhala ngebanga balihambayo mebeyokha amanzi emfuleni. Ibanga esilihambayo lide kakhulu kangangoba sisizwe abanumzane bendawo abanamaveni bazosikhelela amanzi la. Ngale kwaloko kuyecaca ukuthi kuzoquleka umuntu amanzi engekho ngendlela esiwahluphekela ngayo. Ukufica ephuzwe izimbongolo zaze zathoilet phakathi kuphoqa ukuthi wakhe ngoba kukho la uzowathola khona. Sididekile sithembele kuyena uhulumeni ukuthi akazame phela. Ngoba manje sesikhathele konke siyazizamela. Uhulumeni makude nathi ngoba izinto zishiya phakathi usifakela amapayipi wawashiya phakathi wangasifakela amanzi kuona. Solo kwathi inhlonje sikazibe nawo amanzi osiwanikwayo ngoba namavatelikana akasiletheli noma sizama besifakela lawa afanele amapayipi ahambe la kwafaka amapayipi ngonyaka engabazi sengikhohliwe akaza amanzi angena akaphumi. Ayikho indlela esingenza ngayo. Ayikho indlela esingenza ngayo. Ngoba wena ungasho ukuthi asingavotini abantu mabesukuma beyovota uzosala wedwa wena ungavoti. Kuye ngasizi lutho lokutshela umphakathi ukuthi asingavoti ngoba abakwenzi. Lamalungu omphakathi athi yize ngakhihla esikanandi mengase avuke ushile lomfula. Basazisabela izimpilo zabo ukuphuza amanzi angahlanzekile. Asazi ngaba ukuthi abamaveni mhlambe bayahamba baye emadrobheni uzoqasha even ngo 1500 yokukhelela amanzi edrobheni ayikho enye indawo. Inkomo kufika idada phakathi la. Inja mbongolo yonke into ihlala la phakathi nathi siyadla. Kodwa ayikho indlela esingenza ngayo. Ayikho indlela esingenza ngayo. Masicela amavatelikani thiwa akwazi ukwehlika la emangweni. Kodwa abantu abawathengayo amanzi kuwona amavatelikani ayakwazi ukwehlika la. Baqhube bethi kunzima nokuwathenga amanzi njengoba bephila ngezibonelelo zikahulumeni. Kuba nzima kakhulu ngoba phela sihola le mali kahulumeni uze kube uholile uyamcela nje umuntu weveni ukuthi ke ngelanga lelo lika Poyinandi wahulumeni ube soyamnika lo masenti futhi umafulele ngoba phela le mali siyayisebenzisa. Uthintwa uMasipala wesifunda ugu kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ungakabuyeli kuthina nezimpendulo. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngwaNcazolo. Unyelwe inyoni esandleni uAmos Sibiswa sengwegweni kuWard 4 ngaphansi kaMasipala eNkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal emva kokwamukela izikhiye zendlu entsha. Usibiso neminyaka engama-67 ubudala udluliselwe ngendlu eyakhiwe yikhansela le-EFF uMzuvele Mazibuko. Injabulo beyibhale ebusweni kuyikhehla lasengwegweni eNkandla kuWard 4 uAmos Sibisi oneminyaka engama-67 ngenkathi enikelelwa ngendlu enegumbi elilodwa nebeyinikelelwa yikhansela le-EFF uMzuvele Mazibuko. uMazibuko uthi babone kufanele ukuthi alekelele kulomndeni njoba isimo besingesihle. Ikhansela liphinde laveza ukuthi emva kweminyaka engama-30 lakuleli akhululeka bebengeke babukele umuntu omdala ahlale ngaphansi kwalesimo esingesihle kwazise isebusika kunamakhaza. Kuthiwa sesithole inkululeko kodwa ngabona sengathi ngiyona inkululeko uma kusekhona ubaba osahlala endaweni nje. Ngase ngithi no ake ngizame ukulwa ngizama ukungenelela njengokhansela we-EFF simakhele indlu ehloniphekile nanokuthi naye abe nesithunzi ngisho emphakathini. Amalungu aleli qembu le-EFF abeyingxenye yokudluliselwa kwalendlu kumnumzane uSibisi. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eNkandla. Kuleli qophela ke siphinde sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Ake sivele siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kwethulwe ezamaphoyisa ezingomahamba nendlwane. Usizi kushona abane engozini yomgaqo kanti ke kukhuthazwa ukuthuthukiswa kwemfundo.
Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.95 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23.84 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphindeke libe u20.73 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $3,367.86 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe kube u$68.76 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lebhola lomnqakiswano lesikole samabanga aphezulu iNtongande High School uSipho Mkhwanazi uthi yize noma benezingqinamba zezezimali nezinsiza kodwa ke lokhu akubavimbi ukuthi baphokophele ukunqoba. Umkhwanazi usho lokhu ngesikhathi lesikole sibungaza ukunqoba kwaso ukuba ngompetha bebhola lomnqakiswano kuze lonke iSouth African Schools National Netball Championship obuseBoksburg obuhlanganisa ke izikole ezivela ezifundazweni ezahlukahlukene kuleli. Yize-ke noma bebhekene nezingqinamba eziningi kuhlanganisa ukwesela uxhaso lezezimali nezinsiza, kodwa-ke lesi sikole sikwazile ukuthi sibe ngompetha siqoqode izikole ezili-19 ebezingumqhudelwano iSouth African Schools National Netball Championship obuseBoksburg eGoli. Ukunqoba kwalesi sikole kusho lukhulu-ke kubo futhi-ke kubanikeza umfutho wokuqhubekela phambili. Ebantwaneni kusho okukhulu because usukuya kwi-competition ufuna ukowina usungazi ukuthi uzowina noma uzoluza but inhloso kusuke kuwuwina at the same time ube ne-excitement ukuthi ngiyadlala, I'm playing up against the best and I want to beat the best ukuze ngibe i-champ nami. So it means a lot to Batwana and nasesikoleni it means a lot because igama labo livile and it was their first time to be international competition at the high standard and they did well. Abonje ngoba sile goli ingane bezishaya hayi ingane ngamadodo esifubeni nkosami kodwa nje nakhona ukuthi nje siqinile kodwa kube bekuya ngokuthi lapha i-team adelule besizodliwa nje isicaca isodliwa ngempela kodwa nje lathi bezama and futhi sinikeke kakhulu ngama-finals. Yabonga ama-finals bekushubile wonke umuntu besekhala egroundini phakathi and futhi nathi-ke besithandaza hayi nkosi yami uNkulunkulu omele umlahle yabo sekunzima hayi ngeke hayi kodwa-ke sigcine sinqobile and futhi si-proud njengamanje ngoba sesinqobile and futhi yabona sesikoleni othisha bakhona sebeyasithanda ngoba sinqobile. Lesi sikole singesinye-ke sezikole ezingaphansi kohlelo lwe-No-Fee School okusho ukuthi abantwana bafunda mahala, ngakho-ke izinkinga zezimali, inkundla yokuzilolonga, imijezi nezinye izingqinamba ababhekene nazo kulesi sikole ngezinye-ke zezinto ezibanqinda ukuba bakwazi ukudlala ngokuphumelela. Ngakho-ke banxuse ukuba bathole uxhaso ukuze bakwazi ukudlala kahle kweminye-ke imiqhudelwano elandelayo. Beshoda ngemali namateki abanye bethu bebengenawo abonje beshoda kakhulu ngoba besibuye silambe kodwa nje othisha bethu bebezama and futhi uthisha omkhulu bezama ucele ukudonate nathi bezama ukudonate kuma-companies kodwa ama-companies amanye bebenqaba futhi uthisha omkhulu besichasa nge-transport yabonje bebesisiza kakhulu ngoba nomjezi besingenawo uma ngamasuku besisiza siboleka umjezi and futhi ne-ground esijima kulona besingajimi ema-groundini besijima e-groundini lasemkhayideni nakhona futhi hayi njalo ngoba bebuye kujime ezinye amanye ama-team akhona besingasitholi isikhathi sokuthi sijime besizama khona la ey'ntabeni kodwa nje Nkosi yami besicela ukuthi besisize ngokuthi besakhele i-ground and futhi besisize besixhase nje mesifuna i-transport noma nemjezi sesinawo umjezi uwodwa kodwa nje besifuna ukuthi singalokhu idlala umjezi owodwa besisize ngeminye imjezi amateki sesinawo-ke bazamile and futhi siyawafuna futhi amanye ngoba ngeke sidlale ngamateki awodwa. Siyacela nje makhono ngaphosa sivivaneni siba nenkinga makhona sihambe sithola sina transport sibe nenkinga sinawo umjezi fanele siyodlala ezinye ingane asinawo zizoyitshelekana ishintshana ngamateki kodwa siyabonga ku-Dreamfield yosisize kakhulu-ke lapho-ke sekuzokuba ngconywana kodwa-ke siyadinga phela ukuthi sibe nawo amanye amajezi ahlukahlukene. Kanti lesi sikole-ke iqembu lebhola labafana u-under 19 nalo-ke kulindele ukuba lidlale umqhudelwano i-K Motsepe nabo-ke banxesa uxhaso nabo bakwazi ukulekelelwa bakwazi ukuphumelela. Lesi-ke izindaba ze-1 KZN TV nginguSamgeliswe Ngqulunga ngiseRichards Bay. Ake sikubhekelene nasisimo sezulu esingalindeleka.
Ngondlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho besikuphathele zona namhlanje sihlangabezene kanjani futhi kusasa nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.